Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Lihlehliselwe umsombuluko ozayo icala likaNhlanhla Lux ongumholi we-Operation Dudula. uNhlanhla uboshwe ngoLesine wasegcinwa esitokisini saseJohn Vorster Police Station eGoli. Bekulindeleke ukuthi avele enkantolo iRustenburg Magistrates Court. uNhlanhla uvulelwe icala yilungu le-EFF uVictor Ramerafe. Lo mlisa bekusolakala ukuthi udayisa izidakamizwa. I-Operation Dudula ibe isingena emzini wakhe yafike yapequlula yabe isimshaya. Ube yasethi kunempahla abaphinde bamtshontshela yona. uRamerafe uphelezelwe amalunga e-EFF ukuyovula icala esiteshini samaphoyisa aseDobsonville. Bavulele uNhlanhla Lux icala lokugqekeza, elokutshontsha kanye nelokulimaza impahla. uNhlanhla Lux bekulindeleke ukuba avele enkantolo yemantshi iRustenburg Magistrates Court, kodwa akabange esavela. uSecretary General we-Operation Dudula uZandile Dabula ube esekhuluma nezinkumbi zabantu ebezizoseka uNhlanhla Lux, wasitshela ukuthi icala selihlohliselwe umsombuluko ozayo. Wembukeli, singathanda ukuthi sizwe olwakho uvo mayelana nalolu daba. Sicela ukuthi ushiye comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha ke besikuphathele khona namhlanje. Siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper ke. Kanti ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela unotification bell ukuze sizokwazisa njalo makunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.